nomusa wena datshulwa ngezwi lakho lonke uphakeme emhlabeni wonke emazulwini wonke wena wedwa uyabusa akekho uNkulunkulu njengawe akekho olingana nawe kubo bonke oThixo izwi lakho liyona lodwa liphakeme siza kuwe uNkulunkulu wethu umhlaba wonke uhlaselwe izimo ezahlukene umhlaba wonke uhlaselwe isifo esingaziwa uNkulunkulu wethu singalashwa kanjani kodwa sithemba wena uNkulunkulu ukuthi ikhambi lonke livela kuwe abantwana bakho bayafa usuku nosuku sithembe wena uNkulunkulu wethu uthi wena ozokwenza umehluko ngiyathandaza emkhawulweni yonke uNkulunkulu wethu oyimisile emhlabeni wonke ukuthi vela njengesixazululo vela njengekhambi vela njengesisombululo uthembekile wena kukho konke ukuthi uzoba nabantwana bakho ezintweni zonke babathi usiza kuwe njengamanje emakhaya abahlezi kwimndeni yonke lapho ikhona baba wethu uphakamisa isandla sakho welula isandla sakho kubo uthi labo uNkulunkulu wethu okutholakala ukuthi sebenaso lesi sifo hambela kubo uNkulunkulu wethu ube yikhambi ezimpilweni zabo ube yikhambi kuphileni kwabo wona wedwa othembekile siyakholwa izwi lakho siyakholwa nguwe umhlaba wonke unhliziyonye uze kuwe baba wethu uyakhala ngenhliziyo zonke ukukhulekela leli khambi elizovela eliqeda isizwe sakho phakama bona Nkosi Jesu uthembekile ngayo uJesu namandla kuze bephakade amen amen siyabingelela egameni lika Jesu siyabingelela emakhaya la nihlezi khona siyabingelela endaweni zonke sizosho ukuthi uNkulunkulu wethu unguNkulunkulu wezwi lakhe othembekile ngezwi lakho ukuthi kukho konke akukhuluma ezweni lakhe akuguquki kunjalo sizosho ukuthi noma singavalelwa ezindlini ngenxa yesifo kodwa izwi lakhe alivalelwa izwi lakhe liphuma noma ngathiwa kunjani sizosho ukuthi uhulumeni elwa endaweni zonke elwa nalesi sifo emakhaya ethu ingcebu zonke abazalwane bonke abasebenzisa izikhali zabo ngoba okubalekile ukuthi usazi isikhalo onikezwe sona ukuthi ngesani thina sinikezwe izikhali ethe abase Efesu hlomani zonke izikhali nibe namandla bese lithi egcineni ke okuzabalaza ngosuku olubi ngamanye amagama igama lethu ukuzabalaza lisho ukuthi ulwa noma isimo singasavumi udedele amandla akho onke noma isimo singasavumi ntambama ke siza ke ebandleni lonke size emphakathini wonke obukayo ngalesi sikhathi siza abantwana bonke bakaNkulunkulu abahleze endlini kodwa bangayekile ukulwa sizosho ukuthi uhulumeni wase South Africa simi nawe empilo obhekene nayo kodwa siza ngezikhali zethu esifundiswe ngazo ezumkhuleko nendumiso yonke ekwazi ukumelana nalo lonke uhlobo lobulubi esibhekene nabo ngicela ke semaBhayibhelini ethu bazalwane sizofunda ke incwadi ke yamahubo amahubo 103 incwadi ejwayelekile nje neyazekayo amahubo 103 incwadi esizofunda kuwo ivesi elokuqala nelesibili esifunda kulo lalela ekhaya usavula iBhayibheli ngizosho ukuthi uNkulunkulu ungamlibali isihloko sami sisho njalo sithi ungakukhohlwa konke ukukhunjulwa kwabantu kodwa ungakukhohlwa ukukhumbula kukaNkulunkulu ungakukhohlwa konke ukukhunjulwa ngabantu ungakukhohlwa ukukhumbula kukaNkulunkulu abantu abakhumbulayo kuyenzeka ukuthi bakuvusele izinto abakwenzela zona ngoba nakho senixabene nabo akuvusele izinto akuthengela zona ngoba nakho senixabene nazo akuvusele izinto akwenzele zona empilweni ngoba seningasaboni ngasolinye kodwa ukukhumbula kaNkulunkulu akufani nokukhumbula kwabantu uNkulunkulu ukhumbula lapho umuntu khona esemlahlile kodwa mkhumbule uke wakhumbula uIsrayeli uNkulunkulu osumdelile uIsrayeli endleleni uke wathi uphuma eGibhithe sewuhlale 40 years zonke ekugqilini wathi uhambe endleleni eqeda nje uNkulunkulu ukuwela usulandlela ubomvu wezwakala usungaphesheya sewuqeda uhlabelela ihubo uzwakala ukuthi bekungcono emuva sasikade sidla noma sigqilaziwe uyabona ukuthi umuntu owenzelwe umuntu izinto ukhumbula izinto ezimpatha umuntu okukhumbula ukukhumbula kaNkulunkulu uNkulunkulu uvela akhumbula imisebenzi yonke yomuntu amenzele yona abuka ukuthi angikwazi umuntu ukumlahla la noma ngathiwa yena usengilahlile athi ohlabelelayo moni ngizokulandela kuze bephezulu kwethuna no usikhonza uNkulunkulu onjalo ongamdeli umuntu omkhumbula noma umuntu esemdelile kodwa uNkulunkulu amkhumbule asifunde ke ivesi lokuqala lithi ke mbonge uJehova mphefumulo wami bonke phakathi kwami makulibonge igama lakhe elingcwele mbonge uJehova mphefumulo wami ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa now leli hubo ka 103 babukeli bonke ihubo elibhalwe uDavide esikhathini sokukhula kwakhe uma sekhulile uDavide kufike la khona
inyama yakhe kube ngathi iyayekelela nezifo seziqala ukumbamba egazini lakhe wonke amalungu akho omzimba kube ngathi asayekelela. Now uma ebhala ke leli verse ulibhala la insuku zokuhamba kwakhe sengathi siyasondela ngenxa yobunzima bempilo abhekana nabo ngaleso sikhathi. Kodwa ke uzobhala leli verse leli hobo kwangathi ulibhalela inyama yakhe ulibhalela umzimba wakhe. Sizwa uDavide ekhuluma naye engakhulumi nomuntu kodwa ekhuluma naye uqobo lwakhe. Iverse lokuqala ke alishoyo uthi mbonge uJehova mphefumulo wami. Akakhulumi nomuntu kodwa ukhuluma nomphefumulo wakhe. Ngamanye amagama uma ethi ke mbonge uJehova mphefumulo wami uzo engage umphefumulo. Ingathi uDavide uyaqonda ukuthi uma ulwa impi olwa nayo enyameni akufanele uyilwe ngenyama yakho kuphela kodwa engage nalokho kungaphakathi umphefumulo ngoba umphefumulo usebenza ngomoya. Ngamanye amagama ingathi wayefikile kule ncwadi ekhulunywayo ethi ke uyafika isikhathi sesikhona namanje ukuthi bonke abakhulekayo bakhuleke ngomoya nangeqiniso. Ngamanye amagama uma siza la kukhona kusibhekene nenhlupho yesikhathi ngoba uDavide la ubhekene nenhlupho yesikhathi. Uma siza la sibhekene nenhlupho yesikhathi asiye uNkulunkulu singeke sikhuleke khona sidumise ngeindebe zomlomo yethu kuphela kodwa esikushoyo singakumini. Sidumise ngenyama yethu siphakamisa izandla kodwa inhliziyo zethu zikude naye. Ingakhathi mayibhala athi bangidumisa ngeindebe zomlomo kodwa inhliziyo zabo zikude nami. Ma engage umphefumulo wakhe uDavide uthi ke mbonge uJehova mphefumulo wami. Ngamanye amagama nokungaphakathi kimi ngifuna uma kubonga uNkulunkulu kumbonga ngalesi sikhathi esikuso. Into ayenzayo la usethi ke nakho konke okuphakathi kwami makulibonge igama lami. Akushuthi yonke into kaDavide emzimbeni wakhe amalunga onke akho omzimba awabe engaged kule worship eyenziwa uDavide yokubonga uNkulunkulu. Ngoba kuba nenkinga uma uzodumisa uNkulunkulu enhlupho onobhekene nayo udumise ingqondo yakho ingekho la ukhona wena. Ngoba kuyenzeka abanye bathi bedumisa kodwa ingqondo ibihamba ibhadula kuyo yonke inhlupheko embambile. Omunye noma esenkonjweni athi esenkonjweni uthola ukuthi ingqondo yakhe iseyinhluphekweni ayishiye ekhaya. Isebantwaneni bakhe abashiye ekhaya abanye babanjwe inhlupheko kanye naye. Angafuni ukuzongena kuNkulunkulu kuyiworship angene ekanye nomzimba wakhe wonke. Simusa uDavide la ethatha icontrol emzimbeni wakhe. Ingathi wabuyela encwadini kaGenesis elithi iBhayibheli umuntu enikezwa igunya ensimini wathi uNkulunkulu ke ngikunikeza lensimi ukuba ilime bese ubusa phezulu yonke into ekhona. Now uma ke uDavide ethi nakho konke okukimi uthatha iauthority phezulu inyama yakhe nomzimba wakhe. Ayini into ebuhlungu njengokudumisa uNkulunkulu kodwa inhliziyo yakho ibanjwe inzondo kunabantu sabazonda. Ayikho into ebuhlungu njengokudumisa uNkulunkulu ingqondo yakhe isahamba idlinzela abanye abantu kabi. Kufanele uthathe authority la edumiseni uNkulunkulu uzobonga uNkulunkulu uthathe authority over umzimba wakhe uthi nakho konke okukima kumbonga uNkulunkulu. Amen. Na uDavide kulabani leso sikhathi kule ncwadi uma ethi konke okuphakathi kwami uzothatha igunya nelungelo lokuma over inyama yakhe lokuma over inhlupheko yesikhathi abhekene nayo lokuma over ipain abhekene nayo lokuma over lonke uhlobo la situation abhekene nayo. Namhlanje izwe lonke umhlaba wonke sibhekene nenhlupheko yesikhathi abayibamba igama bakuthi i-coronavirus. La uzwa khona eThailand kuthiwa ibulala abantu abawu-900 ngosuku olulodwa nje ngobusuku obubodwa kube ley'ngingane zabantu. Kodwa sidinga abantu endlini zabo abazothatha over babuse phezu kwayo yonke into babuse phezu kwe-coronavirus bazothi asimbonge uJehova nakho konke okukithi. Ngamanye amagama asivinjwa ukuthi sisendlini asivinjwa ukuthi izifo zisihambile asivinjwa ukuthi ngaphandle ilizwe lonke line-frustrated ngenxa yalesi sifo kodwa sithi konke okukithi sizothatha igunya nelungelo. Yes. Ngi-invite nawo sekhaya masingene kulelizwe ukuthi omunye usebambekile kulesi sifo kodwa thatha ilungelo over impilo yakho. Thatha igunya over umzimba wakho. Thatha igunya over umhlaba ophila kuwo. Thatha igunya over zonke izinto ophila kuzo. Uzothi mbonge uJehova mphefumulo wami.
nakho konke okukimi akulibonga igama lakhe. And uDavide akakusho lokhu kumnandi kodwa kusho kukuphela. Ngoba uma uzola lesifo iya kuNkulunkulu ubonge isifo bengathi asikho emzimbeni wakho. Bese udedela uNkulunkulu athathe icontrol over impilo yakho. Akwazi ukulwa naso sonke isifo, angene kumasenzi omzimba wakho, akwazi ukulwa nalo lonke ihlonto eshobaphakathi kwakho. Ngenxa yokuthi uvele waphaka wathatha icontrol, wabonga uNkulunkulu over all the situations. Amen. Now, uDavide ebhala leli hubo sikhumbuleni ukuthi ukhumbuza umoya wakhe, ukhumbuza umphefumulo wakhe, ukhumbuza inyama yakhe. Uma ethi ngibonga uJehova umphefumulo wami nabo konke okukimi, ingathi uyakhumbuza ukuthi uJehova uke wahamba nathi. Akungathi ngoba nakho usesibanjwe ilesi sifo bengathi uNkulunkulu akaze ahambe nathi. Ngoba uma abantu bake bangena enkingeni bayamkhohlwa uNkulunkulu ohambe nabo. Kulamavika adlule before izwe libe ku lockdown, sikazwa sabasemkhulekweni la sikhulekela abazalwane. Omunye wabo ebedutshulwe wadutshulwa ku close range, wadutshulwa omdubula wayetshela ukuthi uqedile ngaye, inhlavu zagcwala umzimba wonke, kodwa besidumisa ngaye kule Sunday esibuya kuyo. Omunye ungene engozini yemoto kwangathi angeke aphinde aphile, kodwa wabonakala esukume ehamba ngezandla ngenyawo zombili, wadumisa uNkulunkulu wakhe ngempilo yakhe. Ngamanye amagama sifathi noma kungeza hlobo luni lwento, alungakwenza ukhohlwa uNkulunkulu ohambe nawe, alungakwenza ukhohlwa uNkulunkulu owakusibekela la impilo yakho kungathi yashabalala khona, akungakwenza ukhohlwa uNkulunkulu la khona owaphila abantu bonke ophila nabo baze bashutha usekhe emhlabeni bamemezela ngoba bebona ukugula indlela okubambe ngayo, kanti abazi ukuthi uhamba noNkulunkulu wena. Elithi iBhayibheli ungumlilo oqothulayo. Oh hallelujah. Uyinsimbi ehlezini. uNkulunkulu ozilakhe elingabuyili lambatha. Oh yes Lord. Bese lithi iBhayibheli evesini elandelayo, manje uJehova umphefumulo wami ungakhohlwa. Oh hallelujah. Uyazi uDavide ukhumbuza umphefumulo wakhe, uthi ke umphefumulo wami ungakhohlwa. Ingathi wayelanda namalunga akhe omzimba selibele, ukuthi njengoba esebenza uNkulunkulu wawaphephisa izintweni eziningi. Abanye abasenazo izandla, abanye abasenazo imlenze, abanye abasenazo izicubu ezithile zomzimba, kodwa bamdumisa uNkulunkulu kunjalo. Ingathi ukhumbuza uDavide wena akho amalunga asaphelele, mawungu uNkulunkulu ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomusa. Amen. uDavide ukowaphila esikhathini